Kunensizwa ekhala ngokuthi abantu abafana noKhuzani abahamba ngeimoto ezibizayo kumele beye ukuhamba ngeimoto ezibizayo bekhande inkampani zabo ukuze kuzonda amathuba omsebenzi. Sebekhathele ukudlala amandiya ebaroba. Kahleni bafowethu. Kunabantu abathenga imoto ezidula kanje. Naba noKhuzani bebethenga imoto zamamiliyoni. Yini bafowethu ningakhanda amakhampani enu? Niqasha abantu amathuba omsebenzi baswele. Kunobe ukusidlala amandiya la sidlala amandiya kukhona abantu abaphatha imali ngo5 million ngabe ukhanda ikhampani yakho nje ube nekhampani nje yakho kusetshenzwe kuyona ukukhulunywa nje ukuthi nawe unekhampani nobe uthenga imoto engaka imali engaka imoto yazi nje ngabe uyidlalile indima enkulu ekhande nje amakhampani akhe benje namakhampani ukuzalaye kaMandini.